Guys, mina selikhuluma iqiniso ke manje. Si-celebrate Mother's Day. Seyizoza manje Women's Day. Bayiqiniso lithi ayikho i-Men's Day kukhalenda. Why are women celebrated more than men in this country? Because men ibona abaphumayo. Bangabe kuze isigebengu endlini. Indoda ephumayo mathi hamba ubheka ndoda ukuthi kwenzakalani ngaphandle. There's no woman ozophuma awugijimisa isigebengu. Akaze ngizwe mina kuthiwa woman bagijimisa isigebengu unless uyi-security lo woman leyo. Men have been involved entweni eziningi. Ithi sengidroguza umntwana omfana mamela akhuliswe is a man's responsibility. Kumele umfundise ukuthi umuntu osifazane ukhithwa kanjani, ukushela umfana umfundise ukushela intombi, ukuthi umfazi akashawa, zonke le nto lezo zifundiswa indoda. And indoda kumele yenze so ukuthi umntwana uyakhela esikoleni. Woman ibona benza ikhaftini, yes kuyancintiswana, but men are doing the most. Men are doing 80% of the job ye-parenting. 80% of the job. If a man is working hard, uyasebenza, he doesn't have time for his kids. Ubaby mama uyena ozosa indoda ekhotha ukuthi hey, you don't have time for your child. Hey. And a man, if as ubaby mama wakhe ekhotha, most of the time men don't win the cases. That's how little the world thinks about us. Sibukeleka phansi ngamadoda. Kodwa mkhulu umsebenzi osuwenzayo. Amadoda ibona akha ama-bridge, akha izindlela, they fix electricities. Akaze mina, it's very rare ukuthole electrician umuntu wesifazane. It's very rare. It's always men. Men do the most. We run businesses, successful businesses. Mabe abantu besifazane mara nama-business. Bazothiwa, it's feminism. I can do this for myself. I am independent. When women are doing things for themselves, they always like ngathi bachomisela ngathi they're saying in your face baqala uzoba yini ngaphandle kwami. Like babachomela. Ungachomela umuntu ukuthi u-independent. That's not something you can brag about. When you're independent, don't need a man in life. Thina ngeke usizwe samadoda sikhuluma ukuthi we are independent, we don't need woman in our lives. Thina sikhuluma sithi okay, dinga ukwakha umuzi manje, dinga ukuthi sibe nabafazi, sibe nezingane. We never hear men I'm independent, I don't need a woman in life. Hey, always wablo nto leyo. Kodwa women do that. Yabona, the world has put women in power. Ibanike amandla abantu besifazane. I'm telling you. Bathole ipower abantu besifazane ukuthi basidelele sabantu asa-appreciate-iwa. Siyabheja, sikhipha imali ezinzima kabi, difficult money. Nomuntu omntwana uyithengele ikota, uyikhiphile for ikota. Ithi hayi yini lento ongithengele yona, I'm a lady. Ngeke uzothengela umuntu wesifazane ikota e-40 rand. Kumele ungithengele ipizza e-200 and something. Uyazi ukuthi imali eshebo leyo akhuluma ngayo 200 and something, imali eshebo leyo. Ungathenga amaphisi kubuye ne-change. Ningabi 200 ukuthi ungayispenda umuntu wesifazane. Yazi ngibona ezinye iduphu ungazikhipha ama-50k. Yazi 50k ngangilasta the whole year mina. Bakuthiwa ngiyiphethe. The whole year ngakwazi ukungiphilisa. The whole year. Ngize ngenze enye more. Ngize ngiyigcwalise lo mali. Ngenze more money ngi-times kayi-3 or kayi-4. Hi. That's why most men don't succeed in life. It's because they're too focused on making women happy. But women in real life, they don't make us happy. But happy mpetini phela. That's all they know how to do. Yinto bayazi phela ukusenza happy mpetini. But bamele basenzele izinto. Kumele bacele uqala ukwenza izinto. Thina siyayenza into without ukucelwa. Siyabona masivula ifridge salibona ifridge li-empty. Samotho sithenga izinto. Manje woman mangabe ushayekile ungasebenzi uyindoda. Bona umcele hey ngicela ukuthi guys bafuna wayebona intombi bafuna ukuncenga all the time. Guys sanihlonipha kodwa nini inhlonipho yethu niyathatha for granted guys. Niyathatha for granted. Ngiyatheka kakhulu manje. Hayi kabi we love woman. Sibuye ku Mother's Day but manje some instances nidelela nama rights abantu phewona.
Thank you guys. Can subscribe into this channel. We are going to 700 subscribers now. Thank you.